Na eziyabuya la. Oh. Senior one na. Khona uthwele, thina singathwele. Hayi, yabona yini? Khona uthwele. Uhlanga kwazi lapho ukuthwala wena umlungu. Ubani? Wena. Hayi bo, phela thina ngey'khathi zethu lapha kwaZulu, ingane nje sasivele siyiqubule, siyithwale nje, sihambe nayo siyelawini. Ungashelanga. Singashelanga. So Singashelanga. ayenzeka lona. Singashelanga. Singaflethanga, singangenanga ko-date my Vele niyithwale. family. Sasivele siyithwale intombi, sihambe nayo siyongena khona elawini. Ayi, rape phela leyo. Oh, Kwakuthwalwa nje vele kwaZulu. Kwakuthwala, uvele uyithwale Ntombi ithwale. intombazane. Kuyiwa straight elawini. Ewumdala nawe. Mana-ke manje mase isibuya ke siyithwele. Isithwele nayo. Siyithwele, kusho ukuthi masibuya iyithwala. Masiyithwele. Oh, sine sis. Masiyithwele. Hayi phela mina angikho lapha, mina ngithwalile, hayi ukuthi usethwaliswe yimina. Hawu, masibuya iyithwala, mayisaya iyathwalwa. Hayi, mina ngimthwalile. Yena Ngambeka wayithwala. la. Yena phela wayithwala. Uyakwazi ukuyithwala kanti. Hayi, shuthi uyakwazi phela, mina ngingekho lapha eyithwala. Mina ngimthwalile kuphela. Yena wayithwala. Yabo lento le, yabona masethola eseyithwala, esethola ingane, lengane siyazalwa yena baba, bese ingane ithandana neblesser elithwele, bese liyinika, liyenzela yonke into, bese iyaqala ingane iyaphakama, iyayithwala. Siyibone ingcono. Sisibukela phansi nesizithwala phishi. Uyabona? Ngeke. Ngoba yenzeka kanjalo lento. Kuyaba ukuthandana nebless, ibless kade nalo liyathwala. Qale ngokuthi wena uyithwala. Uyabona? Kwafika ibless, sekuyibless. La ithwala. Ngoba yona ithwala, uma wayo uyithwalile wena ngoba ungasamthwali, kanti wena omswelile wamthwala. Hayi. Shik. Uyithwele yena ke manje. Kanti wena omswelile wamthwala. Yabona lona? And manje mase kwenzeka la, yazenzalani? Yeah. Lizosuka leli blesser lihambe. Isale lihambe nazo zonke into zalo. Oh. Ingane isalithwale kanzima futhi. Ayingasenalutho nje. Akasekho lo wathwala uma wayo, uma wayo wayithwala, lona lathola iblesser elithwele, iblesser elithwele lahamba, yasala yathwala kanzima. Kanti nami ngamthwala nami. Wena phela awusekho manje, awusatholani ndawo. Hayi, shuthi Bamba ifoni. Ba manje lo. Oh, Ngibhubhana. Eh, thwala. Oh. Come on, let's go. Nazo yazini ngisabhizi la kancane mfethu. Ngawazi ukuthi ngibuyele kuwena. Hayi, okay, sure. Yazi uthwala lo. Ngoba la semthwalweni. Uthwala lo wasemthwalweni. Yibo intuthwane lana. Yibo. Mana ke mfethu. Ngifuna ukubuza wena ke. Ukuthi wena ungathini mangase kubuye ukuthwala manje ngalesikhathi samanje. Yabo nje base kukhona nama gay. So nawo ama gay, kukhona igay ekuthandile. Ekuvele kuthwale. Thwale mina. Thwale wena, ubonakala uqhwisha la wehla, uthi uhleli la kwi-gay ikuthwele. Iya nawe endlini yayo ikuthwele manje. Ngithwala nomiphi gay noma? Angithi vele phela izothi uthole igay vele esigora. I-gay isigora. Uyaqhwisha, yayikubambe kanje. Uthi ucela usizo, sithi yababila ingena. Hawe ma. Uzothini? Aze ngathwala kanzima. Angithi nawo bathwala kudala. Nakho ukuthwala sekubuyile, ama-gay nawo aseyayithwalela. Sothi amajita amaningi aseyajima, ayalift, hhayi ngoba ethanda. Enzela ukuthi nje agade ukuthi igay mayizama ukumthwala, vele zivele yithwalane. Sengimina ngihamba nje, uyangithwala lo muntu, ngitanta ngey'nyawo la. Uthothi awusajimi nje ngoba uthanda, uyahloma. Uhlomela ukuthi uyigadile, uthi igay mayithi iyakuthwala ulwe, vele yithwalane-ke. Engithwala lana. Engithwala. Siyaphi ngoba engithwala nje? Oh, wena umsaphi kanti kudala ngey'khathi zenu kwaZulu. Intombi Uyongifakela wayithwala. wini? Nayo igay yokufakela. Hayi, ngeke, ngeke, ungithwalisa kanzima we baba, ngeke, ngeke, ngeke. Wena ntongoba.